Ngibona ubeli lo wena imbuka usiphile estoryini bambiza usipheke ngize lana ngizophendula imibuzo ebhekiswe kini. How did you get started on YouTube? Ngile ngaqala ngayo ku YouTube ngaqala uku-actor uthando lesitrad. What is your favorite type of content to create? Angazi ngachaza kanjani kodwa nje into content engifuna ukuyicreate bese ukuthi kanjena ebantwini ngibe i-role model ngithi ngithola. Do you have any upcoming projects? Hayi cha ayikho. How do you handle online criticism? Ngiyabaziwa nje ngibabuke ngithole ngibabuke. What is your best commitment you've ever received? Ukuthi kanjena i-character yami hayi ngiyayiqhibula. Do you collaborate with other YouTubers? Cha. What is your goal advice for inspiring YouTubers? Ukuthi kanjena baqhubeke bayikhandle bese indlela aba-actor ngayo yabo ku YouTube. Nalokho ke okunye. Yes, I will. Yabonga mfethu.